Yintoni ekwenza ube nala that thing? Yethi baba, yethi mngani. Yakhuleka lenkondlo. Amandla ombhalo. Yethi baba, yethi mngani. Ukanti ke ngoku singena mbutyeli kwisiqingatha sethu apho sigxile ekubhaleni incwadi. Lo mbhalo ochubekileyo akapheli nje ekubaliseni amabali angazange enzeka, kodwa umbhalo wakhe uyafundeka, ibali liyalandeleka, ingakumbi ke xa ungumntu othanda ukufunda. Namhlanje ke sidlana indlebe noLungisani Mavundla, nongumbhali wencwadi ethi Unyaka Wesithembiso. Lungisani, masikubulise, sikwamkele ekhaya jikelele, sawubona. Usozana sikubelele sibelele nababukeli sethemba ukuthi niyaphila, sithokoza ukuba lapha. Hawu siyathokoza, ingakumbi mawuthe nkosazana, ngithokoze nje impela. Singatsho wena Lungisani into yokubana zohlukile inhlobo zokubhala. Thina namhlanje sifuna ukugxila kumba wencwadi obizwa ngokuba yi-fictional writing. Ukubhala into engazange yenzeka ukutsho wenze ukuba abantu bakholelwe ukuba lento yenzeka ngokwenene. Bade bathi ke amangesi, it's like writing a fiction is like remembering something that never happened. Niyenza njani lento njengababhali? Mhlawumbe asiqale sivumelana ukuthi umbhali uhlobo lomuntu oqaphelayo kakhulu, observant. Umbhali uthi ehambe edrobheni ehlangana nabantu erobotini, agibele eteksini lalela ingxoxo yabantu bephakathi eteksini, yena qobo lwakhe umbhali ayifake azenze ingxenye yalabo abantu abaxoxayo noma engazange awuvule umlomo wakhe. Ngaleyo ndlela usuke efuna ukuboleka imizwa ukwenzela ukuthi nangelanga yothi ebhala ngayo udabuluda alufane nalulu, ayiboleke kowesifazana othile obethetha ebackseat noma ayiboleke kudriver wetekisi obefuna ushintshe njalo njalo. Okubaleka kakhulu mawubhala ifiction imizwa oyifakayo embhalweni yakho yenza ke kube sengazi ukuthi lo osuke eseyifunda indaba ayithole ngokusengazi ukuthi nawe uyingxenye yakhe. Ileyo nto yenza ukuthi ifiction yakho ibe mnandi, ikholeke, kube sengazi ukuthi yenze ngempela. So lilonke uzifaka ezihlangwini zomuntu, uba ziyakuncinta nawe njengombhali incinteka, uba zikhulu nawe yiba kweso simo. Sihlala sisiva wena Lungisani into kubana intsomi zazixoxwa endulo, apho wafumanisa into kubana kukho makhulu uzasichwechwela singabazukulwana athi ba hey sukela ngantsomi kwakukho ubani wathini. Kube khona ke nencwadi esingathi into kuba kuthe kuhambeni kwexesha sabona ba ezintsomi ngoku ziyaguqulwa, ziyabhalwa. Ingaba mhlambe ungathi ukhona umehluko phakathi kwayo i-fiction writing kunye nentsomi? Inganekwane uhlobo lombhalo la okancane kakhulu ukuthi indaba exoxwa kuzo kube into engenzeka empilweni yangempela, njengokuthi uthola itshe noma isilwane sikhuluma okuyinto ngeke uyithole empilweni yangempela. Yehluke lapho inganekwane nawo lonke olunye uhlobo lwembhalo yobuciko, kodwa okuqaphelekayo cishe ngayo yakhelwe phezu kwezifundo okufanele ukuthi lo osuke ixoxelwa noma osuke ifunda abese ebamba kakhulu isifundo kunokufuna ukukholwa ukuthi lento yenzeka ngempela yini. So inganekwane yehluke nje ngalokho ukuthi kakhulu nakaningi yayidalelwe ukuthi oyilalele noma oxoxelwayo afunde okuthile okukhulu kuyona kuyoba isifundayo zakhela sona nazo phila ngase kusaseni asuke eyakulona. Enye yezinto engathi into kubana iyaphawuleka ngomsebenzi wakho kukuba udibanisa ukufunda okanye ukubalisa amabali owabhalileyo kwaye urekhode ibali lakho ngeaudio, usebenzisa iaudio sabu voice note kanje. Kwenze kanjani ukuba ukhethe ukwenza umsebenzi wakho ngolhlobo? Ingaba mhlawumbe uvuselela ufundo lwemveli okanye imbali yemveli apho kwakubaliswa amabali ngomakhulu? Zintathu izathu wena nkosazana ezenza ukuthi ngenze lokho. Okokuqala nengicabanga ukuthi mhlawumbe futhi kufanele kube isifundo kubo bonke abanye abangamaciki kakhulukazi kulomkhakha wezokubhala. Okokuqala kubalekile ukuthi silingane nendlela zokuxhumana zakamuva. Uhlelo lokusakaza nokuxoxa indaba selusabalele ngokwemisakazo, radio, lusabalele ngokwama television, lusabalele ngoka social media.
uma zivela lezi inkundla nezigcaki zokuthi sikwazi ukuxoxa indaba yethu kuyabaleka ukuthi njengombhali ikakhulukazi wesikhathi sanamhlanje uqinisekise ukuthi uyalingana naso ungathi mawufunakala ku TikTok, Facebook, Instagram ungatholakali ngoba wena usabambele yandlela ekudala yokwenza. Yileso sizathu esenza ukuthi imibhalo yami ngiphinde ngiyifake esikhathini samanje. Number 1, indaba yesibili inhloso yesibili kwakuyileyo yokukhuthaza isiko lokufunda, reading, ikakhulukazi kulaba abasha bethu abasakhasa nabasavela ngoba baningi kakhulu esebethe nje ngokulalela umsebenzi wami ngufunda nje kwaba khona ivuso nelukuluku ukubona lokuthi nabo bahambe bayobhala bese beyafunda njengomavundla nabo bonke abanye ngicabanga ukuthi sisemkhakheni nasendimeni efanayo. So inhloso yesibili kwakuye ukukhuthaza ikakhulukazi ivuso, silime sivukuza ukuthi nawe ube sesigabeni sokufuna ukuyenza lento ngenhloso yokwandisa amaciko ikakhulukazi kulomkhakha. Inhloso yesithathu kwakuye ukuthi kunabantu othola ukuthi bayanqena funda. So njengoba bekunqena ukufunda mhlawumbe ngenxa yokuthi bamatasa basemgaqweni, mhlawumbe ngenxa yokuthi basemsebenzini, kodwa bengakwazi ukuthi bethi bekwenza lokho abakwenzayo bebe bekusheba nalo myalezo thina esifisa ukudlulisa. So ke kwase kufika into ethi kuma options akhona asiyifake nale ye-audio ukwenzela ukuthi umyalezo inhloso esinawo ngayo igcine ifikelekile kungakhathalekile ukuthi wena usebenzisa ziphi indlela. Yayiqhamuka lapho ke i-audio and siyathokoza ke kakhulu ukuthi futhi ibukeka ingezinye zeindlela ezihamba kakhulu kulento yokusiqinisekisela ukuthi umkhakha wezokubhala nokufunda uyakhula kakhulu. Ndiyayithanda kakhulu lento itsho into yokubana umuntu mhlambe xa iqonda ba ukhathele ufuna nje ukumamela ngamamela kwaye ngiqinisekile nawe uthi xa uzirekhoda mhlawumbe lo mbhalo okanye lo bali lakho ufakela izispice mhlambe xa ngaba mhlawumbe ufuna imvakalelo zokuba umuntu ahleke ubani ufaka phana bathi haha xa ufuna usizi nawe i-rhythm ne-tone yakho ibe ngeyosizi. Ungathi mhlambe wena njengombhali kuba baninzi ababhali especially xa uzawujonga kweli le fictional writing, ungathi wena yintoni oyenzayo ehlukileyo ngamakhumsha, yintoni ekwenza ube nala that thing? Angizukuphendulela nje mina kuphela ngoba sewushilo nje Lucas, into ithi yehluka endleleni onikeza ngayo umsebenzi wakho. 1 2 collect akungathi mangikhuluma into engiyikhulumayo uthi wena wakhuluma umbhali dlula uzovela ungibone mangabe ukuthi ngixoxa nomfundisi zotha kucaca ukuthi sewuphambi kwenkosi ke manje kayisekho futhi into ozoyenza. Mawuthi khona lapho ngiyashintsha ngisigebengu ngesiphethe ummese phambi kwakho akube njalo ngendlela engisuke ngizokwedlulisela ngayo umyalezo wami. Kungaba ngiyawuxoxa noma ngiubhale phansi i-situation environment ekufuneka ngiyicreate njengombhali ngingakakhulumi ayikuveze ngokusobala ukuthi ngikwendlalela uhlobo lwemizwa okufuneka ivuke kuwena ngaphambi ukuthi ngizongena. Ezinye zezinto ke lenze ezenza ukuthi imisebenzi yami mhlawumbe yehluke. Makufuneke ngihleke kuzothi hayi angimaketi la ngihleke okwangempela. Makufuneke ngithule wonke umuntu uthula kanye nami ngoba mhlawumbe lento ekade ishiwo yilo muntu noma ibiza ukuthi umuntu aqala athula lalethi wayinkinga lombuzo. So ezinye zezinto lezo ezikwenza ukuthi wehluke endleleni owenza ngayo nasendleleni osuku uzoletha ngawo umsebenzi wakho. Okwesibili mhlawumbe lento yokwehluka kombhali kwabanye ababhali, usuku usumbhali wangempela uma ngabe ngizothi uma ngiya kumtapo wolwazi incwadi zonke zibekiwe zaqeliswa zothiwa ngizibuka lapha emqolo, uma ngeke ngabona nje igama lakho umbhali bese ngiyabona hayi lalela uyabona ke lo ulombhali engimfunayo ngisho ngabe kuthi uthini ngizoyithatha indaba yakhe. Ezinye zezinto ezikwenza wehluke kakhulu ke ufuneke ngaleyo ndlela enjalo. 1, uma ngabe uzobhala umsebenzi wakho unikeza abantu kunemiyalezo eminingi ongayedlulisa ngendaba eyodwa. So ikhono lakho njengombhali akube lokwazi ukufihla imiyalezo phakathi kwemisho namagama ezokwenza ukuthi nolalela le ndaba exoxwayo athi kodwa kusekuningi engicabanga ukuthi lo mbhalo uqukethe kungenza ngilangazelela ukuthi uthini umbono wakhe kwezepolitiki,
kwezenkolo, amasiko, umnotho njalo njalo, ngoba ngesikhathi umlingiswa nomlingiswa bephendulana kukhona le ndawana esuka iphakathi nendawo la osuke usuchaza khona between lengxoxo, ikwenza ukuthi nomlaleli athi ayi mdala lo, ngingahlala naye ngilalela izeluleko zempilo eqhubekayo. And mhlambe ukongezela kuba uthe awuzuphawula ingathi mhlambe ufuna ukuba ngathi uthetha ngawe kodwa uthetha ngawe njengositsho. Mhlambe ukongezela ngathi into bana uba ngaba unebhena esemva kwakho siduko okanye isibonga sakoweni njengale yakho ebhaliwe uba Mavundla Media, umklokhile ulife, into yakho that thing. Ukuqukumbela ke lengxoxo singathanda into yokubana uxhobise mhlawumbe nabantu abasanda ukufika bethi bona bafuna uba ngababhali. Xa ujonga ingomso okanye ikamva lokubhala ungathi mhlawumbe limephi, njengoko uye wabalula eqaleni into yokubana ngoku sikwixesha le-4th Industrial Revolution, ixesha le-technology, usebenzisa i-audio. Ungathi mhlawumbe kula maxesha angoku umbhali angazenza njani into yokubana abe kanti uyaphumelela? Lihle ikusasa lembhalo ngesizathu esisodwa. Ingane yomuntu omnyama, ingane yaseAfrika inekhono. Uma uzobheka nje kwi-entertainment industry uzoqaphela ukuthi abantu abayidominate kakhulu abantu abamnyama, noma ngabe phesheya, noma ngabe seAfrika, noma ngabe ezamafilimu, noma ngabe ezemisakazo, ingane edominate lesi space ingane yomuntu omnyama. Lihleke ikusasa lezemibhalo nobuciko ikakhulukazi uma sibheka leyo ndlela. Kodwa limfiliba uma ubheka ukuthi kusekuningi okufanele ngabe kuyenziwa, ikakhulukazi uhulumeni nezinye inhlaka okufanele zikhuthaze ababhali. Okokuqala nje kufuneka ukuthi kuqinisekiswe sinababhali abaningi abahle esafika nesavela bekhona, kodwa uthola ukuthi sebebhale kahle kangako nakanjalo nemiyalezo yabo yasikhulisa thina yasibeka esigabeni salabo uhlobo lwababhali esiyilona, kodwa baze bahambe emhlabeni bengazange badle esiswini ngemisebenzi yabo. Ababhali bethu basadinga ukuhlonyiswa ngokuthi bangazenzela kanjani imali ngemisebenzi yabo, kungekhona nje kuphela ukuthi baperfecta imisebenzi yabo ikulungela ukuthi ngangena ema-library, ngoba ayikho into ebuhlungu njengokubhala umsebenzi wakho bese uthola ukuthi nanku uya-enjoy nawe uyawongwa uphezulu sesigabeni sokuthi uhlonishwe unikezwe ama-awards no-red carpet, kodwa esiswini nakwi-bank account akukho lutho. Uhulumeni nezinye inhlaka zokubusa basenomsebenzi omkhulu wokuqinisekisa lezo zinto ezinjengalezo zokusiqeqeshela ukuthi singasetshenziswa ukuphusha ivocab nje nesyllabus, kodwa ekupheleni kosuku nathi masidle ngemisebenzi yethu. Number 1. Number 2, kubaluleke kakhulu futhi ukuthi siqaphelisise inhlaka zokuthi ke manje hayi ukuthi ithengwe nje abantu imisebenzi yethu, ayiphinde ithengwe nawe uhulumeni ifakwe ezikoleni, ifakwe ema-library njalo njalo, iqhubeke yephambili, ngoba kungenjalo leli kusasa esithi thina lihle siyavilapha ukubhala mangabe kuukuthi sizobhala imisebenzi yethu iquve emashalofini. Kodwa from a positive perspective I can say hayi lihle ikusasa lokubhala. Nathi ke sisekhona futhi sisayiqinisekisa lemikhankaso yethu yokukhuthaza. Sinayo into ethi abakeze kuphela ababhali njengoba nathi sisazophila isikhathi eside nje esiyinguna phakade. Lilonke uyanqina into yokubana isiphiwo sakho masikuphilise, sikwazi into yokubana ikati lele leziko igxotheke. Yazi enye into engathi iyandixoza ngawe kukuba awukho good ekubhaleni kuphela kodwa nalapha emlonyeni ulapha nendlela ozi-expressa ngayo xa uthetha. Abantu mhlambe abafuna ukukulandela, abafuna bakuve ubalisa amabali wabo okanye awakho, bakufumana phi, bakulandelaphi? Mhlawumbe mama sisabonga nje inkundla enisinikeza yona yokusabalalisa inhloso zethu ngalembhalo. Asiphinde sikuveze ekhonweni ongaba nalo, ungasikhohlwa isikole. Sihamba indawo ende ekunikezeni ngisho iengela yokuthi mawethula okwethulayo kube nendlela ethile ozakulandelisa ngayo, ngoba abaningi bethu bagcine besebenziseka ngendlela ongeyona yona nje ingenxa ukuthi isikole basivalele ngemuva kulento yezamabhizinisi noku-understand ipolitiki nje kuyo yonke eminye imikhakha.
ubaletha ababhali bakwenze lokho. Ezinye zezinto esikhuluma nabo nasey'nkundleni zokuxhumana lezo ngoba asifuni ikhono kuphela. Siyakufuna nalokhu njengoba usho nje ukuthi ngilapha inhloso ile. Kuzo zonke iy'nkundla zami zokuxhumana uma ufune nje uMavundla Media Experience, Facebook, TikTok, Instagram, sihlale sikhona njalo ngomsombuluko kuya ngo-9 kuya ku-12 sisuke si-live ikakhulukazi ey'nkundleni zami zokuxhumana. Siphusha inkondlo, siphusha imisebenzi ebhaliwe, siphusha lonke uhlobo lobuciko ongabucabanga ngayo njalo inhloso yokuthi sikhulisane. Ndiyayithanda nalento ibalulayo bana ukhona nakwiqonga lika TikTok. Siyazi ke uTikTok ubusy blind ngabaxhentsayo abajayivayo bayajayiva, abenkondlo benza inkondlo nabo bayazenza. Nawe ndifuna nje usiphe nje into yenzayo pha ku TikTok. This is your challenge ke ngoku. Siphosa kuwe. This is i-platform yakho le. Wenze ezibukwayo odla ngozenza pha ku TikTok. 5 4 3 akunamani.